Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonisa ibandla okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Siyambonga ke, siyamdumisa, siyamtusa uNkulunkulu wethu ngokusigcina kuze kube usuku lwanamhlanje. Siyambonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu uluthando. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Ingakho sihlangene ngalendlela. Siphuma ke ensukwini zika Christmas ngesonto sibe nenkonzo. Izolo ngomsombuluko mhla ka-25 saba nenkonzo. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi sikuzwile ukukhuluma kwakhe esebenzisa lolu daka. Ngoba usho njalo umpostoli Paul uthi le ngcebo siyithwele ngebumba ukuze inkazimulo ingezi kithi kodwa iye kumnikazi wayo. Ingakho siyithwele ngebumba lento ezobhidlika kusasa. Kodwa sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla. Sinesakhiwo esenziwe uNkulunkulu sasezulwini ukuthi malidilizwa leli dokodo sizongena kusona. Leso sakhiwo singunaphakade. Hayi lolu daka esihlezi kulona. We are just trapped in this matter. Sibambekile nje kulolu daka. Sitrephekile and ngeke siphume yena engakasho. Ingakho ke ngimbonga uNkulunkulu kakhulu. Ngakho konke asenzela khona ekhaya lezwi. Ngakho konke asenzela khona entabeni yendlu kaJehova kuyaboneleka. Siyamtusa kakhulu. Ngiyambonga ngani nonke eniletha abantu, nibalethile abantu kulezi insuku ngicelile. Ngiyacela ningadikibali ningaphela amandla. Ukube ngiyazenzela nje. Njengoba seningaphezulu ka-5,700. Wonke umuntu ubezoletha nje umuntu abe munye. Sivele sibe u-10,000. Yebona lonto. Waphela masilethe wonke umuntu nje mayizoletha umuntu. Kodwa ke ngoba kwenzekile balethe ofisa ukubaletha ngangobuningi babo. Kodwa wenze sure ukuthi uyabachazela ukuthi ikhaya lezwi linjani ngimthumelelile. IVN echaza ngekhaya lezwi. Futhi ungalishiye lokuthi ekhaya lezwi kubhala u-admin kuphela yena yedwa. Awucabangi chaos engabi khona. Njengoba singaphezulu ka-5,700. Admin angafana nongekho vele. Ngoba abantu bangayiphendulanela bithathe kushonele inqola ishonele inqola. Ngaba igroup iyodwa ino 610 amabili u9 and 10 una 610 lawa amanye aseno 560 ngisawakhuphula. Awucabanga nje abantu abawu560 bephendulana usuku nosuku kugcina kwenzekalani. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu kunokuthula. Kodwa kulokhu ukuthula uSathane akayeke ukuzama ukufaka unyawo. Bayaphuma kunjalo. Ngiya-understanda kuyashisa yikho bephuma nje. Kuyashisa. Hayi siyashaywa phela isono la. La isono. Noma ngabe siza ngayiphi indlela isono siyasishaya nje ngeke futhi. Angisifundi isiqalekise esibhalwe kuJeremiah 48:10 esithi uqalekisiwe umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Cha ngeke mina ngigodle. Inkemba eyizwi likaNkulunkulu ngizoyidedela nje. Phumeke uhambe wena uhamba nenxeba. Uphumeke uhambe wena ulikhumbula lolu suku. Ngoba kukho ukuthethelelwa ngale kwethuna. Usuyisola. Ngeke ngasho ngesonto edlule ngathi kumnandi emhlabeni. Mawuqhathanisa nesihogo. Manje ujatshulisa lobu ubumnandi nje usuyodina esihogweni. Hawu. Kumnandi ezulwini mawuqhathanisa nomhlaba. Emhlabeni kuyabheda. Kumnandi yabe ezulwini. So asizidisciplineni bafowethu. Uzithibe nje. Kukho konke wenzele ingunaphakade yakhe beyinhle. Hayi sengikhulumile. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu bonke abantu bahambe kahle nabe bezivakashele kulezi insuku siyabonga kakhulu. Ngikhulekile kakhulu ngimcela uNkulunkulu ngoba insuku ezinzima lezokuhamba la abantu bavele bathinta amanzi amponjwana bangena emgwaqeni. Ayibone sezimbili imoto athi uvika enye kanti useza kuwe ngoba usephuzile. Isikhathi esinzima kabi sokuhamba. Ngiyabahlonipha abantu abahambile ngalezi insuku bezentabeni.
futhi hayi ngoba besithe abeze bazithandele ngikho ngithi ngiyabahlonipha ngoba kunzima ukuhamba ngalezi zinsuku ngoba abantu baphuzile emgwaqeni. Kodwa siyabonga ukuthi babuyele kahle bonke bephephile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Nibe namaholide amahle nonyaka omusha omuhle nesibusiso senkosi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi niyalalela njengoba ngicelile ukuthi bazalwane siyazi niyasithanda niyasifisela ilokodo kodwa ucabanga ama-messages angaba ngakanani. Yebo ngiyazi ukuthi wonke lo 5700 is not active kodwa ungenani u-2000 o-active. So abantu abawu-2000 singawaqeda nini siwafunda. Siyazi bazalwane niyasithanda uNkulunkulu anibusise. Nathi siyanithanda nibe nonyaka omusha omuhle nempumelelo. Christmas esidlulile kuwona. Sikhumbuzane. Siyagcina ukudla mhla ka-31 Sunday. Siqala umkhosi ka-21. Abathandayo sizongena kulowo mkhosi. Ngiyacela futhi namanje ningangitsheli, ningangazisi. uNkulunkulu uyabazi abangenile sobakhulekela. Sikhuleke simcela uNkulunkulu awenze umsebenzi. Aphendule imikhuleko. 21 days womkhosi siphuza okuphuzwayo kuphela. Hayi ukushubile, hayi amahewu, hayi yogurt, hayi yogesipho. Kodwa siphuza amanzi, siphuza itiye, siphuza idrink ngoba abanye bayasebenza idrink noshukelanyana iqeqa amandla. uNkulunkulu akasize. Uma ngikhumbulile ngizozama ukuthi nginikhumbuze ngokunifakela inkonzo. Kodwa ziyatholakala kwiwebsite inkonzo zokuzila ukudla. Kodwa-ke mhlawumbe ngizokwenza khona abanye abangakwazi ukungena kuwebsite kanti kulula ngendlela emangalisayo. Siyamkholwa uNkulunkulu uzonisiza sikhumbuzane sizifake lezi inkonzo zokuzila ukudla abantu babe prepared bazilungiselele. Hayi kodwa sizongena emkhosini olula kakhulu. Ulula 21 days. Ulula kakhulu 40. Hayi 3 days no 7 days. Hayi imkhosi enzima kabi le. Ake sigoqe sikhuleke bancane. Baba wethu ongcwele uNkulunkulu onomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando lwakho, sibonga umusa wakho. Sibonga ukusithanda uNkulunkulu wethu ukuba sihlangane sizwe izwi lakho. Siyabonga ukusigcina kulamaholide. Siyabonga kakhulu ngakho konke. Ngikhulekela abantu basemnambithi esizwayo ngezikhukhula zabo, abanye balahlekile abakatholakali. Konke Nkosi kuhamba ngokwecebo lakho, kodwa siyabakhulekela abahlukumezekile ubaduduze ubaqinise. Tholakale nemizimba engatholakele. Uma besaphila batholakale siyacela. Sebenza-ke Nkosi ezindaweni zonke babiyele abantwana bakho bagcine. Balondoloze ngenxa yokuthi nje basekhaya lezwi. Basendaweni yakho. Siyacela Nkosi amabandla amaningi ahlukene akhona ekhaya lezwi agcine walondoloze. Ekugcineni bonke bangene ekhaya ezulwini. Siyabonga uJesu KRISTU inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu bangcwele kakhulu ngothando lwakhe. Ake siye-ke ezweni lenkosi abasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya kuverse 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama eliphezulu amagama onke ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, awabangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu KRISTU inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyathanda ukuthi ngikhumbuze ukuthi size sifike lapha yabe sisuka ku1 Peter chapter 4 uverse 14 no-15. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba mangabikho kini ohlupheka ngokube ngumbulali noma eyisela noma engowenza okubi noma engozigaxa ezindabeni zabanye. Kepha umehlupheka ngokube ngumKristu makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Sisuka-ke lapho sesiyongena kwabase-Efesu.
Sila kwabase-Efesu la sikhona. Sikwabase-Efesu. Akho-ke kwabase-Efesu lapho la sikhona la sikhuluma khona Efesu chapter 4. Besikhuluma ke kakhulu u31 othi konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalazwa makususwe kini kanye nakho konke okubi. Verse 32 maniphathane ngobumnene nehawukelane nithethelelane njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. So ke bese sidila negama lokuthethelelana. Yilo leli sikhulume ngalo kakhulu ngomgqibelo igama lokuthethelelana. Bazalwane masithethelelana. Ngaze ngithi ke mina namhlanje noma ngashonto ngolilanga kodwa ngithe mase siphinde sihlangane soxhuma la sithi noma ngabe umuntu uyamsola ukuthi ukwenzile uma ungenalo iqiniso mthethelele. Asibheka abasekolose ke. Abasekolose chapter 3. Basekolose chapter 3 sizwe ukuthi uthini uverse 13. Uthi nibekezelelane nithethelelane uma umuntu enensolo komunye njengokuba nenkosi yanithethelela yenzani njalo nani. Iphuzu elisemqoka leli ngendlela emangalisayo. Abantu bangena ekulingweni kakhulu abazalwane ngenxa yokusola ukuzindla. Ukuzindla usathane ukusebenzisa indlela emangalisayo. Uzithola usuwenza into ngenxa yani yokuzindla, yokusola. Yasola usibanibani lo wenze lokhu. Kufana nosibanibani lokhu. Ubani wafana nentembi? Athi umuntu kufana nengane yami usibanibani lokhu. Kanti uye kuGalajana ngoba uyamthanda uyena owenze lento. Sofanisa intembi nenye ingane engazange iyenze leyo ntembi. Yabona ukuthi akukho right. Lithi izwi ke uverse 13 basekolose chapter 3. Nibekezelelane, nithethelelane uma umuntu enensolo komunye. Ngakho ke uma umuntu umsola mthethelele. Uma uyibona lento ngokwakho ukuthi fanele usibanibani mthethelele. Kuzokusiza lokho ngoba uzofika ezulwini ngosuku lokwahlulela ubusubona wayengakwenzanga waze wakhuluma amagama amabi. Mhlawumbe wazoyishaya ingane yakho. Mhlawumbe wazoyibulala ngamagama wakhulumile kanti akusiyona. Intandokazi yakho yenze lento. Omunye azosola ingane yabantu. Athi ingane yami zibe ukuthi ifundiswe ubani. Hawu. Umfundisile ubukhona emfundisa wathulelani phoma emfundisa. Yabona ukhuluma iphutha. Wathulelani wena ubona le ngane ifundisa ingane yakho. Uyasola ngakho mthethelele. Ithethelele ingane yakwamakhelwane ukuthi uyayazi ukuthi iphila impiloni, ukuthi uyayazi ukuthi idevil worship, uyayazi ukuthi inesimilo esixegayo. Neyakho isinaso sifundiswe ile uzomangala ukuthi mhlambe nje inesimilo esixegayo lifundiswe yakho ukuthi yakho ibikufihlele ngoba uyayithanda ubungaboni. Yeke ukwahlulela. Yeka nje thatha ubhaceka amacala kubantu abangawenzile. Ubuzomangala uma ufika phambi kaNkulunkulu. Uma umuntu umsola lithi lelizwe mthethelele ngoba noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Wasithethelela uNkulunkulu singakoni. uKristu ufile 2000 years ago singakaphushwa nokuthi sizozalwa. Kanti kahle kahle lenkonzo uyenze uKristu kwelikamoya wayenza. Mayeseyenzile kwelikamoya okwethu thina ukwamukela ukuthethelelwa ukuthi size kuJesu sivume izono zethu. Hayi woza kuJesu ngoba lezi zono ziwudonga zidala ukuthi umkhuleko wakho ungafiki kuNkulunkulu. Nomkhuleko wabafundisi abakukhulekela ungafiki kuNkulunkulu. Vuma izono zakho deliza udonga. Nalo muntu othi masimkhulekele akazusizakala mayingadilizile udonga. And mayiselidilizile akazusizakala ngokukhulekelwa kuphela. Uzosizakala ngokuthi naye mayekhuleka umkhuleko wakho uzophendulwa ngoba naye udonga uselidilizile. Inkinga nemfihlakalo sekuvumeni izono. Isecret le. uSathane washayela abantu abaningi icashile indaba okuvuma izono. Amabandla zivunywa izono noma zivunywa iyakhekhelezwa nje.
kuthiwa inhlambuluko. No, yini kanti inhlambuluko? Khona umahluko phakathi kwenhlambuluko nokuvuma isono. Sebenzise njenge-washing. Uma uwasha, uma uwasha ufaka insipho, usokhe impahla zakho uma uthanda ukuyisokha, uziwashe, uzishuke, uyawasha. Masuqedile ukuwasha bese uyazihlambulula, lento kuthiwa ngesingisi ukurinsa. You rinse them uzifake ne-stay soft. So uma ethi umuntu ngiyahlambuluka, ngamanye amagama ufuna ukuvuma lesi sono senze usukholwa, iphutha. Into esihlambulukayo sihlambuluka amaphutha. Hawu sibanibani zohlambuluka, ngikhuluma nganganaka kanti ngiyakulimaza, ngiyacela ungithethelele. Yayibona lo nto, inhlambuluko-ke yileyo, umhlambululo umuntu. Awuzuthi uvuma isono uyahlambuluka. Awuhlambuluki kathi uziphethe kabi, uziphethe kudedeni, ulala namakhosikazi abantu, uyahlambuluka. Cha, uzovuma isono nje, ungcolile, uyawasha. Awuhlambuluki, awurinsi, uyawasha nje ungcolile. Kudulele namadoda abantu, cha ngeke. Kathi untshontsha, weba, ulwa, ushaya, uphinga, bese uthi uyahlambuluka. Khona ukuhlambuluka lokho, ukuvuma isono. Sivume isono ukuze uthethelelwe. Uma uhlambuluka uzohlanjululwa ngoba uyarinsa, uklini wena usuyivumile izono, kodwa kushelela ulimi wakhuluma kabi noma wenze kabi noma hawu sibanibani ngiyaxolisa, ngizwa bathi ubungibingelela ngangavuma. Angizwanga Nkosi yami, bengeke ngingavumi. Wenzani manje? Uyamhlambulula ngoba ukubingelelile awangaphendula, mhlawumbe uxoxela umuntu, hawu yazi usibanibani sesiyambingelela ngasaphendula, kanti sekwenzekeni? Lo sibanibani abe sezokuvusa. Hawu Nkosi yami angimzwanga, angihambe ngiyomhlambulula nami ngihlambuluke. Sibanibani ngiyaxolisa, angikuzwanga ngempela ungibingelele, mhlawumbe ngiphatheke kabi noma nginenkinga enje kanje, angikuzwanga, ngiyaxolisa. Anginaso isizathu sokungavumi uma ungibingelela. Inhlambuluko-ke leyo. Siyawazi umahluko phakathi kokuhlambuluka novuma izono. Hhayi, asivumeni izono bakithi, singacashi ngenhlambuluko. Uzohlambuluka mase sifikile isikhathi, but okwamanje diliza udonga, vuma izono, thethelela. Ngoba ukungathetheleli kuyisono nje, akukhona akudingi inhlambuluko, isono. Uthi-ke Kolose 3:3, nibekezelelane, nithethelelane uma umuntu enensolo komunye, njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Hayi bafowethu, hayi ma ukhona omsolayo nje, balekela ukuzindla kabi, mthethelele. 14 ngithanda ukugcina ngayo, kepha phezu kwakho konke lokho yembathana uthando lwesibopho sokuphelela. Uma wembetha uthando uzomthethelela umuntu engaxolisile, uzomthethelela umuntu umsola kuba wembetha uthando. Ake sibambe la, ukugcinwa inkosi sizoqhubeka. Ngiyacela sigoqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka, siyabonga. Sifundisa inkonzo ejulile yokuthethelela. Sezwa Nkosi ukuthi uthe kugcwele amakholo esihogweni angathetheleli, anamagqubu. Sisize Nkosi, siza kuwe, siphe sikwazi ukuthethelela. Busise lona loyo ulalele, akwazi Nkosi ukuvuma izono zakhe, akwazi ukuvuma izono zamagqubu ukuze athethelelwe. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu Baba uNzibande ovalelisayo, ndlalifa ezulu, Baba uNzibande othi uJesu Kristu inkosi.